Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthukuthele uyaveva ungumlaphi wendabuko uDr Khehlelezi ngesinqumo somsakazo omkhulukazi ukhoze FM sokuvala ukuhlola noma ukuprofetha omoyeni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonela elikhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela ukusilandele ku Instagram @zwide_media. Uthukuthele wagana unwabu ongumelaphi wendabuko uDr Khehlelezi owaziwa ngomzo inyanga yodumo ethola incwadi eqhamuka ku SABC ebimtshela ukuthi angeke sakhona noma usemisiwe ukuthi ahlolele abantu uma umoyeni. uKhehlelezi uveza ukuthi ubejwayele ukukhangisa izikhangiso zemkhiqizo yakhe kubalaleli kanye nabathandi bokhozi FM. uKhehlelezi uthi uthole incwadi efundeka kanje evela ku SABC ithe ubudlelwane bakho nokhozi FM siyabazi sibese sithatha isinqumo sokubhekisisa ezinye zezindlela esisebenza ngazo emsakazweni. Sibe sesibona ukuthi ezinye zezindlela osebenza ngazo azihambisani nokusebenza komsakazo kodwa akugcini nje ngokuprofetha kuphela. Nabantu abalethe ubufakazi nabo angeke sakhona ukuthi bebulethe ubufakazi omoyeni. Kodwa ke siyazi ukuthi ubumuntu obuhlezi wenza ama-interview nathi siyakuhlonipha ke futhi ukusebenza nawe. Siyathemba ukuthi imiyalelo noma imigomo yethu lemisho esithe sayibhekisisa uzokhona ukuthi uyilalele ebhizinisini lakho nephinde nihambisane nayo. uKhehlelezi uthi ke ubechitha imali elinganisela ku 300,000 ngenyanga uma ekhangisa ukhozi FM selokhu kwaba unyaka ka 2017. Uthe inkinga iqale ngesikhathi eba semathandweni nomunye woproducer uAyandamelanzi. Uthe bengimfuna ngabe sengiqala ke ukutshengisa ukuthi ngiyamthanda ngebhadi ke ngibe sengiphelela uthando lakhe nala yena ebese eqala ukungithanda khona naye ube setshengisa ukuthi uyangithanda kanti ke bengasamna ukuthi nakuyila okuqale khona izinkinga wabe sexhumana neDepartment of Advertising base beqala zona lezi zinkinga zokushintsha imithetho. Bengitshela ngokushintsha kwemithetho khona emsakazweni. Uqhube wathi bengakaze kwaba khona izinkinga phambilini ngokukholzatha kwami omoyeni. Kanti ke uAyandamelanzi zonke lezo nsolo zeka Dr Khehlelezi uziphikile kwelinye lamaphephandaba athena ayikho into emhlanganisa nalokuvalwa kuka Dr Khehlelezi ukuthi ahlolele abantu omoyeni. Okhulumela iSABC uGuguntuli uthe uDr Khehlelezi akaze avalwe nje emsakazweni. Ube eseqhuba ethi uDr Khehlelezi into nje avalwe kuyona ukuthi engabe sakhona ukuhlolela abantu emsakazweni nanokuthi ke aphinde athathe ubufakazi. Bafethu ke ngizofisa ukwazi okuphala kwenu ngalolu daba luka Dr Khehlelezi khona lapha kwi comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.